Nyathanda bempondo zimakhengenene, sinibingelele, sinamukeleke phi la wethamele khona i-1 KZN TV. Igama lami ke nguphiwe ngokwamthembu. Sikhuluma nawe ke sisemkhandlwini ke Impendle, okumkhandlu ke ongaphansi kwesifunda uMgungundlovu, nokuyilapho khona ke sihamba nomnyango wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu esifundazweni iKwaZulu Natal. Kubhekwa ke iy'nkinga ey'gubuzeleke lo mkhandlu, njengoba kwaziwa ukuthi usuhlaleke isikhathi eside cishe ke ungenayo imeya okuyiyona ke eholayo kulo mkhandlu, okwenza ukuthi ke idingo ziye noma zigqoze ukuthi ke zifinyeleleke emphakathini. Ushenge ke ubesengenelela ngomnyango wakhe nalapho benomhlangano namakhansela okuyiwona ke asebenzela ke lo mkhandlu, ukubheka phakathi kwezinye zezinhlelo ezingase ke zishintshe isimo kulomkhandlu. Siyafisa ukuthi sizwe kuyena ke umfundisi uButhelezi, ozothi ke esilandise ngalolu daba ngaphambi ukuthi ke siye emphakathini sithi abakhulume. Silapha namhlanje kumasipala waseMpendle, lapho besinomhlangano namakhansela ukuzobuka ukusebenza komkhandlu. Umbiko ke esiwucoshile awugculisi, ngoba kuningi okungahambi kahle. Njengoba sikhuluma nje, abasebenzi abaholile, amakhansela awaholile, okuphoqeke ukuthi sisondele njengomnyango kwaCogta ukuzobuka ukuthi iziphi inyathelo esingayithatha ukuze isimo sikamasipala sibuyele kokujwayelekile. Sibe nomhlangano omuhle kakhulu namakhansela ukwakhumbuza ukuthi amakhansela njobe lapha emkhandlwini amele abantu, amele umphakathi. Ngaso sonke isikhathi izinqumo ezithathwayo kumele kube izinqumo ezizocabangela abantu, kube izinqumo ezizohambisa phambili intuthuko, ukuze ngaso sonke isikhathi indlela okuphathwa ngayo imali kube indlela esemthethweni, kube indlela futhi ezokwazi ukunikeza isithunzi kulomkhandlu onjengalo waseMpendle. Kuneyinqumo ke esiyithathile njengomnyango kwaCogta esizoyilandela emva kwey'nsuku eziyisikhombisa ukubona ukuthi ikhona yini indlela eya phambili. No, simthintile uMEC, uminister, uMEC ubaba uThula umfundisi. Siyabonga ukuthi afike. Silindileke ukubona ukuthi mhlambe ekufikeni kwakhe lukhona yini ushintsho olungaba khona, ngoba umkhandlu wethu kule inkinga lezi ezingaka nje ngenxa yalabantu abangafuni ukusikhokhela imali in time. Example, uMgungundlovu District no Department of Transport, uPublic Works okufanele akhokhele leyo mali yaka transport. Lokho bekungawulekelela umkhandlu ukuthi ngoDecember ukwazi ukuholela abantu on time, nangoJanuary nangoFebruary. Siyafisa futhi, okay, njengoba efikileke ungqongqoshe, simcelile ukuthi asikhulumele no Treasurer ukuthi iplan yokukhokha le mali le ye roll over engenzekanga noma i-equitable share engasebenzile okwamanje ithathwe ngokweplan yomkhandlu. Sifisa ukuthi bathathe mhlambe 5.2 at least every tranche abasinika yona, ukuze umkhandlu ungaguqi phansi. Abantu la ngaphandle basilindile. Intuthuko ke siyifakile iningi, kodwa siyafisa futhi ukufaka intuthuko eningi kakhulu. Uma ongqongqoshe bethu befika kanje, kungasilekelela mangabe behamba beyokwenza isiqiniseko sokuthi imali ekufanele zize eMpendle zifika on time, and then no Treasurer abambe ngendlela efanele ukuthi umkhandlu uqhubeke uphile. Angeke ke siyeke futhi ukusho ukuthi umkhandlu wethu awuthathi indawo, uphila ngama grant kuphela. Esinye ke sezimo esisithathe sasibeka lana leso. Siyafisa uhulumeni omkhulu, uNational Treasury noCogta, bakubheke very close lokho, ukuthi umkhandlu wethu awuthathi indawo, ufana nogogo nomkhulu ohola impesheni, ohola impesheni ebe ondla abantu aba more than 20 or 15 kwifamily. But ke sizo siyamthemba ukuthi mhlambe after ukufika kwakhe angeke umkhandlu uphinde ube kule nkinga. Sinethemba futhi lokuthi njengoba ekhona kuzobuya ke imali ezifanele zibuye. Mbukeli ke, njengoba sikhuluma nawe, siyafisa ukuthi siphinde sizwe ke nomphakathi ozwakalise ukungenami ngendlela ke okwenzeka ngayo kuwona ke lo mkhandlu, nokuyilapho sizonikeza khona ithuba umphakathi ukuthi ke uyikhulumele kulolu hlelo, njengoba sisasho sithi ke abakhulume. Njengoba sihlangene namhlanje siwumphakathi waseMpendle, amalunga entsha nabantu abadala bakhona la. Izikhalo esinazo eziningi kakhulu ezithinta umphakathi wethu esubona u dysfunctional kakhulu. Uyahluleka ukuletha izidingo ngqangi kumphakathi. Uphinde futhi uhluleke nokuzinakela iwona uqobo lwabo. Abasebenzi bakhona baholile, uDisemba ubenzima kakhulu, abanye bayondla, abanye banemoto abazikhokhelayo, bahlulekile ukukhava zonke lezo zinto lezo. So-ke siphume siwumphakathi sobaseka njengabasebenzi abasilekelela kakhulu, soma nabo nje kulisa ababhekene nayo. Indlela abafanishina ngayo la ngaphakathi ayikho right, abanawo umfutho ngenxa yokuthi abaholile. Umuntu ongena ohlaselwa indlala uba nolola kakhulu, so ke abakwazi nokusiza abantu, izidingo azifike emphakathini, kunzima kakhulu. Indlela aba-addressa ngayo amalungu omphakathi awekho right. Ugesi namanzi. Kuhlupha kakhulu mama, kuhlupha kakhulu, especially osomabhizinisi abasafufusa, izitolo ziyaphazamiseka kakhulu ngoba manje kubola izinto, kugcine kudayisele kumphakathi izinto ezingekho right. Kunzima kakhulu nje mama. La inkinga esinayo la, sifuna ukuthi umasipala uvalwe ngezizathu ezithi uma eqasha uqasha abangane enhloko, asikuthandi lokho. Okwesibili, sogogo siphinde siholele umhla ka-6, umhla ka-5, nalokho futhi awusingakuthandi ukuthi kwenziwe kuthini ngoba nabo abakwenziwe nabafazi babo. Ngakho-ke siyafuna ukuthi lento ilungiswe. Asinawo umasipala thina eMpendle, sihlalele iy'ngane mengenayo imali yokugwaza ayiqasheki, uma zingaqomi ayithathwa. Kahle kahle sizokhala ngezikhalo labo ungaholi kwabasebenzi ngesikhathi, indlela umasipala oqasha ngayo, ulala uvuke sekuthiwa khona abaqashiwe. Kukhona abantu abasebenza nga-2 nga-3 la kamasipala, kukhona abangaqashiwe abaqhamuka emakhaya ahlwempu ngempela, abangathathi lutho ntweni, abangenalutho nje ngisho emakhaya. Kukhona abantu abahleli ko-one room ko-round abawayo, izindlu zakhiwa namanje azivuliwe izindlu, asazi kulindweni. Umuntu ulala endlini ewayo njengoba kuyihlobo njengamanje, usehamba ecela ukulala emzini abantu mengabe lina kakhulu, bayakwazi lokho. Ungabi khona kwameya kulo masipala kunihlukumeza kanjani njengomphakathi? Ngicabanga ukuthi kuyasikhinyabeza kakhulu ngoba mhlawumbe kube ezinye izinto ezifana namaholo nokuvulwa kwezindlu esezakhiwe zakhelwa abantu abahlwempu, kungabe kuyalekelela kube khona umeya, ngoba ngabe siyazi i-ofisi esiya kulona ngqo, sifike sithi meya kukhona inkinga esinayo la. Kahle kahle la into mina ngize njengelunga lomphakathi, so njengoba ngiyilungu lomphakathi nje ngikhathazeka ngendlela ekwenzeka ngayo even kubasebenzi, ngoba uma ngingafaka nje le abasebenzi ikakhulukazi kuyona ehamba phambili yokuthi abaholile. So inkinga enkulu, njengoba mina ngingasebenzi la, ngiyilunga kodwa lomphakathi, kuzofanele ngisebenzele yena lo muntu noma ngimenzele something yena lo muntu osebenza kuyena umasipala, and then lo muntu lo kufanele ukuthi yena ahole la ukuze akwazi ukuholela mina. So nami manje sengizithola sengisenkingeni through ukuthi umasipala akakwazanga ukuthi aholele lo muntu athi usebenzile ngaphansi kwakhe umasipala, and then lo muntu akasakwazi ukuthi aholele mina, okungakhosta nokuthi kwesinye isikhathi ngingabe ngisakwazi ukuthi mina ngiqhubeke nokwazi ukwenza umsebenzi ngenxa yokuthi anginayo imali yokuthi ngiqhubeke ngenze omunye futhi umsebenzi. Naye futhi akasakwazi ukuthi aqhubeke enze izinto afisa ukuthi azenze nangendlela ekwenzeka ngayo. Ingakho ngiphethe leli bhodi leli lithi akuhlakazi umasipala, okungcono uqalwe phansi, ngoba uma uthi uyabuka kunabantu abasebenza babe baningi kumasipala. Kuyaziwa ukuthi kwesinye isikhathi kuba nama-limit ezinto, kunemisebenzi ekusetshenzwa o-6 months, kunemisebenzi ekusetshenzwa mhlambe, ngiyalinganisa, mhlambe unyaka, kuyashintshwana ngaleyo msebenzi leyo ngoba imisebenzi leyo yomphakathi. Kodwa kunabantu abangashintshi, abasebenza bona one way. Hayi ngoba sikhalela ukuthi ngoba bona bazo kuzothiwa mhlambe sinomona ngoba bayanotha, no, just ukuthi indlela leyo umasipala ifanele wenze ngayo emphakathini wonke. Mina njengowase Come and See, asinawo umgaqo, umgaqo wethu ubheda kakhulu, bawugugule nje manje manje manje, uyabona? Okusho kona amanzi siwadonsa emfuleni, angithi uyabona? Basithembisa ngamamitha kodwa baphindanga futhi babuye, angithi uyayibona lona? So ziningi izinto eziyizithembiso, okusho ukuthi vele kuzoloku mangabe kulokuphinda abantu ababodwa. Ingakho ngithi alihlakazwe, ngoba shuthi uma kuphinda abantu ababodwa kusazophinda futhi kwenzeke the very same thing. Iqiniso limsulwa lithi ngempela kusukela ngomhla ka4 July besingenayo umeya, ngoba mina ngize ngakhethwa ukubamba ngo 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 October, end of October, kusho ngina 3 months nje kuphela ngilapho. Kodwa ukungabi khona kwameya kungaba umthelela wokuthi ezinye izinto zingasolveki masishane. Siyafisa ke ukuthi sizolibheka lolo daba ngokujulile, siphinde sibheke udaba lwe management ngokujulile going forward. Cha, izinqumo zomhlangano siyikhulume namakhansela phakathi, okuyizo eyizoqondisa ukuthi umkhandlu usebenze ngendlela ejwayelekile. Sizobuya ke ngesonto elizayo ukuza ukuthi asehambe afika pha amakhansela ukubhekana nokuhlangabezana nalezo inqumo lezo. Mbukeli ke uma ngabe sekuyilesi sikhathi saye sithi ke okungapheli kuyahlola nokuyilapho sisuke sesiliguqisa khona ke uhlelo. Isikhathi sithi sokuthi ke sithi nina besikhova sikamaphitha umgwagwa wezulu mpondo zami lenkomo enikaze nje nize sabani bona sasiyofuna amagudu sibheme. Siliguqisa njalo uhlelo besithi abakhulume sisempendle. Igama lami nguPhiwe ngowakwaMthembu uncedi inyoni encane yasha amaphiko yandiza. Ngivumeleni ngiguqe esigoqeni sonke siyothi sukuma kube kusulizayo inkosi inibusise.